Sizoba ngasizwa sazoba bafika kuseni lapha kusayisentasi shaya ivorse baba lapha acule lashisa lezi yathi maye isitambu ngiyazi vele mso amanzi amaningi ungadawanga maye muda yonyama weshisa neza shitsha gas manje masitandi wathini mawushisini Dallas alright Dallas Dallas mastenda ngiyabona mastenda awabonanga wawushisa amapoto Olintuthu phela ayisigcwele indlu baba ishunqa intuthu igcwele indlu le lapha angitshele uqale awuthiwa ifika ndoda khona boyibuli bayiqedile indaba ngiyabona nje address lapha boyoshona ngabe bayanceda lo mjito ukuthi afike afika ngabo 3 baba lapho wenza into wazenzini yami ukuthi vele sokuvutha awusoshunqa intuthu babe intuthu ayigcwele indlu yonke lapha nawubona nje ukuthi ngase ngiphefumulayo manje intuthu awukoze kancane ufuna lengane ngiyazuka ayidingi nje nokuthi ngize ngiqede inguduka lento esizoyenza la ngoshaya manje mfana wami yakutshela lokho yakutshela Sanbon Halloween jangan itu teleponnya teleponnya لازم كوف ما جوزاني وليس سأبغى شأنه ممكن